Siyabonga ke bangcwele ke sifunde lapha incwadi ka 1 John. 1 John isahluko sesithathu. uJohane ingane zami lo yongale makuphela khona iBhayibheli. Hayi uJohane. uJohn ungale ngasekugcina kweBhayibheli. Incwadi yakhe yokuqala leyo isahluko sesithathu. Ake sifunde ke uverse 1 yedwa. Bhekani uthando olungaka asinike lona uBaba lokuba sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu. Futhi siyibo. Ngalokho izwi alisazi ngoba alimazanga yena. Amen. Awuphinde futhi. Bhekani uthando olungaka asinike lona uBaba lokuba sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu. Futhi siyibo. Ngalokho izwi alisazi ngoba alimazanga yena. Amen. Liphilile Nkosi linamandla izwi lakho. Ngalo Nkosi udalile izinto zonke. Nasekuseni nje Nkosi idala phakathi kwethu. Uthe wena Nkosi umalehla libuyele emva lingawenzanga umsebenzi. Yenza njalo Nkosi lidunyiswe libatshazwe igama lika Jesu Inkosi nomsindisi wethu. Amen. Yekumusa yekuthando sesingabantwana. Yekumusa yekuthando siyizindla livazake. Hallelujah. Bangcwele ngifuna ukukhuluma ngale ndaba yobuntwana bukaNkulunkulu. Yona egcwele enhlizweni yami kuleli viki. Nama ngiyibheka nginendumiso ngaphakathi. Hey Nkosi ngiyabonga ukuba ngibe umntwana kaNkulunkulu emhlabeni onjengalo. Nasesikhathini esinjengalesi ngifumana ilungelo nami lokuba ngumntwana waphezulu emazulwini. Manje ke la uJohane mayebhala uthi bhekani uthando olungaka. Hallelujah. Uthando angazi ulinganisa aphelelephi. Kepha khona lukhulu lothando. Uthi sengathi bonke abantu bengalibona balibheke balibona. Lolu thando olungaka. Hallelujah. Lolu thando asinike lona uBaba lokuba sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu. Hallelujah. Insindiso yethu bathandekayo iwumphumela wothando lukaNkulunkulu. Elithi iBhayibheli ulithandile izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe. Siwumphumela wothando uNkulunkulu athande ngalo izwe lonke. Hallelujah. Ukuba ke lolu thando lwasenza ukuba sithiwe ngabantwana bakaNkulunkulu. Futhi ke uJohane futhi siyibo for sure. Siyibo. Yeah. For sure siyibo. Ngoba kuyenzeka endleleni sambe nathi singabaze sidawuthe ukuthi ngempela ngumntwana kaNkulunkulu, ngempela ngisindisiwe. Hayi uthi for sure. Truly singabantwana bakaNkulunkulu. Ngenxa yothando lwakhe esindiswe ngalo. Hallelujah. For sure singabantwana bakaNkulunkulu. Ungazeyi, ungavuma abantu bathi ayikho lento oyishoyo. Hallelujah. Vele kuthiwa lapha ngalokho izwe alisazi. Uma bephika vele thani vele neBhayibheli yasho ukuthi izwe alisazi. Alisoze lasazi. Hallelujah. Ngoba noJesu alimazanga. Hallelujah. Yazi yini izwe lingamazanga uJesu? Yindlela azalwa ngayo. Yindlela azalwa ngayo athi umhlabeleli waseweseli kwaba ummangaliso ukuzalwa kwakhe. Yindlela azalwa ngayo bona babazi ukuthi umuntu uzalwa biologically. Manje lo otuzelwe uNkulunkulu bazi uJosepha noMaria hayi abazange bomamukele. Hallelujah. So ke nathi bangcwele njengabantwana bakaNkulunkulu lithi iBhayibheli ke izwe
alisazi ngalokho izwe alisazi. Haleluya. Izwe alisazi why? Ngoba thina abathandekayo lithi iBhayibheli sizelwe ngembewu eyizwi. Ubuntwana bethu bukaNkulunkulu njengoba singabantwana bakaNkulunkulu sizelwe ngezwi elimbewu engagugiyo, incorruptible. Imbewu esizelwe ngayo. Hallelujah. Imbewu engapheliyo, engafiyo. Ingakho singo never die. Ngoba imbewu esizelwe ngayo ayigugi kayifi. Hallelujah. Ingakho nezo ke lingas understand. Sometimes uma uthi ngumntwana kaNkulunkulu bayakuphikisa. Ngoba kuhaze ukusho ukuthini lokho wena sikwazi nje ukuthi wakwaNxumalo uzalwa sibanibani nosibanibani bezozitshela ukuthi umntwana kaNkulunkulu alikwazi izwe lokho. Hallelujah. Sisimanga bangcwele. Ungavuma abantu bakuphikise bakwenzele phansi. Hayi uzalwa uNkulunkulu. Ungumntwana kaNkulunkulu. Kuhle lokho enhlizweni yami ukuthi Nkosi angikwazi lokho akugxile kimi. Mina ngumntwana kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngumntwana wophezulu konke kithi kusezulwini. Ya umbuso wakithi wasezulwini akusiyo la. Bakhona abantwana basendlunkulu yakwaZulu. Hallelujah. Khona omunye ngihlala naye lapha. Hallelujah. Umntwana waZulu ngiyambuka ngithi mina ngingaphezulu kwenu. Mina ngumntwana waphezulu. Ebukhosini obungapheliyo. Hallelujah. Umntwana kaNkulunkulu. Hallelujah. So ke bangcole ngisho ukuthi imfihlo le eyambulelwe bonke abasindisiweyo bangena njengabantwana bakaNkulunkulu. Wena uyisimangaliso. Izwe alikwazi liyafunisela kanjani? Sindiswa kanjani umuntu? Umuntu bakanjani umntwana kaNkulunkulu? Hayi samukela uJesu sizalwe ngezwi elimbewu engagugiyo nengapheliyo. Maqede ke bese siba ngabantwana bakaNkulunkulu. Hallelujah. Sibe ngabantwana bakaNkulunkulu bathandekayo emhlabeni onjengalo. Hallelujah. Lithi iBhayibheli lembewu that is not corruptible. Lithi is the word of God elihlala that lives and abides forever. Hallelujah. Forever. Uma sesilamukele siyadlula ekufeni singene kuphileni okunguna phakade. Ngoba sizele ngezwi elingapheliyo eliphila kuze kube phakade njengabantwana bakaNkulunkulu. Bangcwele ngifuna sibambe le ndaba ukuthi hayi man uzelwe kwaNxumalo, uzelwe kwaKhanyile, uzelwe kwaMhlongo. Yes. Bakhona bathi indodana yami le baqinisile. But iqiniso elimiyo uzelwe uNkulunkulu. Iqiniso elingephikwe uzelwe uNkulunkulu. Ubaba wakho weqiniso uNkulunkulu okuzele ngezwi waba ngumntwana. Hallelujah. Ngifuna ukugcizela le ndaba yokuba umntwana abathandekayo. Uthi ke uPaul lapha kwabaseRoma chapter 8 verse 16. Le ndaba yobuntwana bethu uthi the Spirit himself bears witness with our spirit that we are children of God. Hallelujah. Umoya oyingcwele uqobo lwakhe uyafakazelana kanye nomoya wethu ukuthi thina impela singabantwana bakaNkulunkulu. Hallelujah. Uyabona bangangabaza abantu kepha ufakazi oqinisileyo nobufakazi obungephikiswe umoya wengcwele ufakazelana nomoya wethu ukuthi thina ngempela singabantwana bakaNkulunkulu. Hallelujah. Uyabona umoya wengcwele wenza ukuthi ukuzala kwethu kungangabazeki. Hallelujah. So iDNA yethu umoya wengcwele ofakazelayo ukuthi ngempela lo uzalwa uNkulunkulu. Kuye kubanga ingane lapha kuthiwa no ngcono kuyonziwa iDNA. Angiboni kahle. Kepha thina umoya kaNkulunkulu ufakazelana nomoya wethu ukuthi thina hayi man sizalwa phezulu. Thina singaba kaNkulunkulu ngoba umoya kaNkulunkulu uyafakazelana kanye nathi. Hallelujah. Lithi iBhayibheli lo moya futhi kaNkulunkulu
bese esibeka uphawu. Hallelujah. Ya uthe ngafakaza ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu bese sibeka uphawu lokuba kwazeke uba thina singabantwana bakaNkulunkulu. Ngamazwi ngeke afunisele ukuthi hey Nkosi yami ngicinga konjwa ngobani abantwana, cha sinophawu lucacile nje. Sibekwe uphawu ngomoya kaNkulunkulu ohlala phakathi kwethu njengabantwana bakaNkulunkulu. Kufanele babe le ndaba abathandekayo yokuba ngabantwana bakaNkulunkulu kunomvuzo nama benefits ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Hallelujah. Abantwana abathandekayo babalekile. Njoba ngisho ukuthi nje labona lapho abasendlunkulu. Hey, ngisho leya kwaZulu angibazi abakwangwane abantwana bakhona. Angaze ngisondele kubo nabaseLesotho nakwamanye amazwe. Kodwa base-England ngiye ngibabuke nje ko TV ukuthi hey buyazisa ubukhosi lapha. Bakhulu abantwana base-England. Nala kwaZulu ke bakhulu abantwana. Mase uphakathi kwabo nje uvela ube mncane. Ngokuthi ube yini umuntu ndaba. Zinyana ube yini umuntu. Evela uyibone na ukuthi hey mina ke yimi kushiwo mina ke la. Hallelujah. Mase behlangene kunendawo yabo. Ofanele ukuthi mayongena khona kube khona abakucheckayo. Wena umntwana wakuphi ke wena? Kuyofanele uzisho uchaza indlu yakini. Uma bengayiqondi kahle uthi awubuye ngapha. Ngoba phela ukhona nowakhona ozaziyo lezi zindlu. Ngeke uvele ugagule indlu nje ongayazi. Hallelujah. Ngisho ukuthi ke kubalekile bathandekayo ukwazi ubuntwana. Okay, ngiqonde ephi bangcwele? Zikhona ke izinto ezilindeleke kubantwana basendlunkulu. Thina singabantwana bakaNkulunkulu. Singabantwana basendlunkulu. Khona ke izinto ezilindeleke kubantwana basendlunkulu. Hallelujah. Abantwana basendlunkulu nabantwana nje abazalwa yimi kufanele bakhombise ukufana nabazali babo. Abantwana nje uma bezalwa uNxumalo kufanele bafane noNxumalo Yeah, fanele bafane noNxumalo. Kungathi ufana nokhokho yena umthetho wakhe. Kwakukhona umkhulu. Yeah, kepha abafane phela noNxumalo. Hallelujah. Babe neimage. Hallelujah kaNxumalo. Kanjalo nabantwana bakaNkulunkulu ababe neimage kaNkulunkulu. Abantu mabekubheka nje babona hey lo ufanele uba umntwana kaNkulunkulu. Bakutshele ungakabafakazeli. Basho ukuthi wena ufanele ukuthi uyakholwa, wena ufanele uba umntwana kaNkulunkulu. Nisho ngani hayi sivele sakubona nje. Hallelujah. Ngoba kukhona iimage kaNkulunkulu njengomntwana kaNkulunkulu. Ngoba abantwana fanele bafane nabazali babo. Kube khona into esho cha lezi ingane zikamambuyisa lezi. Uyabonakala. Uyabona nje ikhanda lakhe nje la uyambona nje umambuyisa lo. Ngoba bazalwa umambuyisa. Ngamazwi ke abantwana kufanele bafane nobazeleyo. Amen. Abantwana bafane nobazeleyo, abantwana bafane bamfuze umzali wabo. Abantwana kufanele bamfuze umzali wabo ngezenzo. Benzise okwakhe. Bahambise okwakhe. Bakhulumise okwakhe. Hallelujah. Lithi iBhayibheli time uJesu esiphambanweni uPetro wayehambela kude. Yathi intombazane naye lo ubehamba naye. So waphika uPetro angimazi intombazane. Kahle intombazane. Yaphinda yathi no impela ngisho ukukhuluma. Ukhulumisa kwakhe. Hallelujah. Hey bathandekayo izenzo zethu mayikhombe ukuba thina singabantwana bakaNkulunkulu. Ukuhamba kwethu makukhombe ukuba thina singabantwana bakaNkulunkulu. Ukwenza kwethu konke akufakazele sesikushilo ukuba singabantwana bakaNkulunkulu bese siyahamba njengaye. Bese siyakhuluma njengaye. Bese siyenza njengaye lo osizeleyo. Hallelujah. Ya senze njengaye bathandekayo
lo osizeleyo ungumdala weinsuku. Abantwana abazeleyo kakhulukazi endlunkulu nakwaNxumalo nje kubalekile ukuthi abantwana bathi uphold igama lasendlunkulu. Hallelujah. Igama lasendlunkulu baliphakamisele phezulu, bangalidicileli phansi. Hallelujah. Bangalifaka ehlazweni igama lasendlunkulu, igama lasemndenini. Hallelujah. Uma uyingane ekhaya sikhule thina uphilela igama lika baba wakho noma igama lomzwakini, ngoba ungumntwana kuleli khaya. Impilo yakho uphile ukuthi ngeke ngikwenze lokhu, ngifake ihlazo emndenini wakithi, ngifake ihlazo emzini kababa. How much more uyingane yasendlunkulu. Hallelujah. Ingane yasendlunkulu ziyafundiswa na ukuthi yabona ke uma uphakathi kwabantu uziphatha kanjani, wenza kanjani uma uphakathi kwabantu, awenzi sinoma kanjani ngoba wena uphethe igama lendlunkulu lapha kuwe. So ngizothi bafowethu singabantwana bakaNkulunkulu, igama lakithi liphakeme kakhulu. So ukwenza kwethu akuliphakamise kakhulu igama lomdala weinsuku. So abantu mababone ukuthi singolunye uhlobo thina, asibona bala emhlabeni kepha sinekhaya lakithi elisezulwini. So ukuhamba kwethu, ukwenza kwethu, ukukhuluma kwethu akusiveze kuba thina singabantwana bakaNkulunkulu. Sizelwe emazulwini kulapho ikithi likhona khona, lapho sizalwa khona. Siliphakamise igama lomdala wezinsuku. Hallelujah. Uyabona kuma organizations kubekwe icala nje kuthiwe we have bring the name of the organization into disrepute. Ubekwe icala, ungachargewa, uxoshwe, noma uthole whatever sanction ukuthi nje now we have brought the name of that organization into disrepute. Ngoba manje libalekile igama le organization, libalekile igama lasebukhosini. Hallelujah. Lapho singabakhona, lapho sizelwe khona bangcwele, asiphakamise igama lika Jesu bangcwele osindisileyo lazeke emhlabeni wonke. Abantwana ekhaya nasebukhosini kufanele babe obedient, balandela ama commands nama protocols asekhaya. Each and every royal family nasembusweni kunama protocols akhona. Abantu bakhona kumele ukuba bahloniphe, bawalandela ama protocols. Njengasendlini yenkosi bathandekayo, kunemithetho yakhona. Siyithola ezwini lenkosi, simele ukuba kuhambe kanjani. So kuyalwa thina njengabantwana bakaNkulunkulu. So ke simele ukuba bangcwele sithi sibe obedient, simele ukuba imithetho yakhona ama protocols ezwi lenkosi sihambe ngayo. Ukuze osibuzayo why nina nenze kanje, cha mina ngumntwana kaNkulunkulu. So izwi lenkosi liyasiyala ukuba senze kanje. Asiyalwa isonto, asiyalwa umfundisi, kepha izwi likaNkulunkulu liyasiqondisa, liyasiyala kuba simele basambe kanjani ngoba thina uqobo lwethu singabantwana bakaNkulunkulu. Hallelujah. Abantwana ekhaya bayi extension. Abantwana nje bakwaButhelezi bayi extension yakwaButhelezi. Uma sekukhona abantwana kusho ukuthi uyakhula lo muzi wakwaButhelezi. Hallelujah. Uma sekukhona nje labantwana lapha kwaButhelezi kusho ukuthi uButhelezi nje obafunda nje wagcina kwa standard 5. Hallelujah. Ngaze sibonelo shaya ngiyeza. Wena ngiyazi ukuthi ugcinele phezulu. Uma uButhelezi agcina wa standard 5, ingane kufanele zenze extension ukuthi zona igcine kwa matric. Ingane zazo zenze extension zibe nama degree. Ezilandelayo zize ziyoba odokotela. Kufanele kukhule. Uma izinto hamba kahle phela kufanele ingane zami zigcine la kugcine mina khona. Kufanele iqale lapha mina zingithola khona bese ziyakhuphuka. Zenze i-extension. Hallelujah. Zandise even in numbers. Ngisho ukuthi nasenkonzweni bangcwele. Uma singabantwana bakaNkulunkulu, we have got a duty ukuthi ngisho inombolo zabasindiswayo siboniso fanele zande.
Hallelujah. Ngoba sekukhona wena phela. Amen. uJesu kwamele ukuba abuyele ekhaya ezulwini ukuze azothulula umoya engcwele. Umoya engcwele ke yena ukuze akwazi ukufinyelela emhlabeni wonke. Ukuze kwazi ivangeli ukufika emhlabeni wonke. Ukube kwaye uJesu wayelokho ekhona nalamadoda elandela yena angazi ukuthi ngaba kuphi. Kepha kwadinga ukuba akhuphuke ukuze athumele omunye. Hallelujah. Kube khona i-extension emndenini ngenxa yomntwana ozelewe. So ke abantwana ngisho ukuthi bayi extension. Kufanele kube khona ubungcono bendoda ezeleyo. Hallelujah. Kube khona ubungcono abazothatha lapha egcine khona bakhuphukele phezulu bantu abasha. Even inkonzo njengoba ngisho even structural. Sakhathina lapha sibasha siganwa sasisanda kuganwa. Sakha lendlu siyakha ngestayela nangokubona kwethu kwale yaminyaka yo 88 89 sakha lendlu. Hallelujah. Esiyibona ukuthi cha i-right. Uyabona ezakhuwa manje hayi sebakhe enye into. Ngisho izindlu zeenkonzo. Hallelujah. Ngolwesihlanu benginemantli kwaNongoma uyayibona indlela kwaNongoma ukuthi iyahlangana manje. Uyayibona ukuthi izoba inhle nazo zonke la kule sub-region. Le yandla kwaNongoma. Ngoba isinamva linjani liyabukwa. So ke abantu abasha kufanele beze nezinto ezintsha ezingcono kunalezi esazenza thina. Hallelujah. Benze nezinto ezingcono. Ngisho ukuthi nala inkonzweni bafana. Hallelujah. Mhlambe niyabona le ndlu sekufanele manje ibe ngokunye ngoba phela sekufanele kube standardini senu. Hallelujah ngoba ngabantu be extension, ngabantu bama innovation, izinto ezintsha kufanele zenzeke ngoba nikhona ekhaya njengabantwana. Kakhulukazi ke niyakholwa ningabantwana bakaNkulunkulu. Hallelujah. Empeleni is abnormal ukuthi sibe lokhu sithi hey uNkulunkulu wayemnengi ngesikhathi sethu ngaleza ikhathi. There is something wrong lapho. Hallelujah. Kanti lo uNkulunkulu umdala yini uyagoga. Hayi fanele kube khona izambulo ezintsha manje. Lithe izwi ngeensuku zokugcina ngiyawuthulula umoya wami phezulu kwenyama yonke. Kushiwo izinto ezokwenziwa ngamadodana namadodakazi ebandleni. Silindele ukuyibona lezo zinto. Kube khona extension even spiritually ngabantwana bakaNkulunkulu. Abantu abasha bazidelile bezidelela uNkulunkulu ngenxa yokuba ngabantwana bakaNkulunkulu. Balidle izwe esiphila kulo. Kwenze njani? Hayi sekuvukela abafana namantombazane akhonza lapha yana asavela guqula indawo upside down, abantwana basebukhosini baphezulu. Nibani extension bantu abasha. Hallelujah. Abantu abasha nabantwana bahlanganyela kuzo zonke izinto zasekhaya. All activities zasekhaya uma umntwana uyahlanganyela kuwo. Ukhombisa ukuthi you belong here. Uwakhona la ekhaya uhlanganyela kuzo zonke izinto. Akukho la uswelakala khona ungatholakali khona. Phela kusiwa sekhaya umuntu ukuthi ma kukhona into yenziwayo engabibikho. Uma kukhona into yenziwayo ekhaya kufuneka wonke umndeni ubambe. Hallelujah. So nasebandleni kusekhaya lethu la. Hallelujah. So abangasweleki abantu abasha kuzo zonke izinto ezenziwayo bangabantwana lapha ebandleni. Hallelujah. Kuyathandazwa iyouth yethu ayibe khona emthandazweni. Ngoba phela you belong to this family. Ngabantwana kuleli khaya. Uma ibandla linama revivals sifuna ukufollow sangani. Hallelujah. Sifuna ukufollow sangani lithi iBhayibheli njengemcibisholo esendlini seqhawe. Sifuna ukucibisholo ucibishela ngani bantu abasha. Ngoba sethembe nina ningamandla ethu lithi iBhayibheli indoda emgodlayo igcwele abasha ayesabi
ayisabi ngisho nje iphuma iphuma ngokukhulu ukuzethemba ngoba iyazi ukuthi hayi ngizele mina nginamadodana ayenqeni lutho. Haleluya. So ke bantu abasha nisekhaya asimkhonza uNkulunkulu ngakho konke uNkulunkulu asiphe khona esikhathini sethu. Haleluya. Kepha kithina sonke njengebandla abathandekayo ngathi singakubamba lokho ukuthi thina singabantwana bakaNkulunkulu. Abantwana bakaNkulunkulu kunendlela abaziphatha ngayo. Abantwana bakaNkulunkulu kunezinto abazenzayo nabangazenzi. Haleluya. Ngoba kuzikhona izinto ethi masizenza zidicilele phansi igama lobukhosi noma bendlunkulu yakithi. Kepha uma siziphethe kahle liyakhula, liyadunyiswa igama lasendlunkulu noma ebukhosini bakithi. Thina ke sizelwe uNkulunkulu bathandekayo, singabantwana bakaNkulunkulu. Akusibuse lokho wherever we are, whatever we do, sazi ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna sihambe kanjani, uNkulunkulu ufuna senze kanjani, ufuna simkhonze kanjani, simphakamise kanjani kulelizwe elinjengaleli ukuze abantu bamazi. Njengoba nje bedidekile bona baphethwe ukwazi ukuthi no man ibiology ithi umuntu ufana azalwe kanje. uJesu abamazanga baze bambula bambethela ngoba bazi ukuthi no man wena usindodana kaNkulunkulu, wena uzalwa uMaria benoJoseph. Haleluya. Naye abamazanga. Nathi ke lithi iBhayibheli singabantwana bakaNkulunkulu kepha izwe kalisazi. Ngakho thina ke masizazi singabantwana bakaNkulunkulu, noma ngawulele noma ngawenzani akukubuse lokho. Mina ngumntwana kaNkulunkulu. Indlela engihamba ngayo ayikhombisa ubuntwana bakaNkulunkulu. Indlela engikhuluma ngayo ayikhombisa ubuntwana bakaNkulunkulu. Indlela engenza ngayo ayidonsa abantu bethi abantu ngempela lo baba lo uyakholwa. Haleluya. Ngake ngasebenza nama ngisasebenza manje. Sengihola impesheni. Haleluya. Nami kwakungijabulisa nje ukwaziwa ukuthi ngiyakholwa emsebenzini. Ngaziwe futhi ngabaphethe nje umnyango wonke bazi cha uNxumalo ikholwa leli. Ya kwakungijabulisa nje lokho. Haleluya. Ngase ngumfundisi nje nomshumeli wakhona. Yabona makuthiwa kushoniwe mhlambe kushone noma ngashona isikhulu somnyango sisemnambithi. Uzothi MEC hey sekufanele sambeni sike siyobona lo yamndeni. uNxumalo anicheck ilokuzana yakho ukhona yini. Kufanele ngishiye konke bafuna ukuhamba nami ngoba yazi ukuthi mina ngiyakwazi ufike ngithandaze lapha. Ngivule izwi, ngikhombise ubuntwana bakaNkulunkulu. Haleluya. Bona bayazi mabehamba bodwa bafike badidize nje ukuthi nabantu bahlaniphe kangaka banayo authority yonke yokuphatha kepha mase kukhulunywa kulezi zikaNkulunkulu hayi bayadideka. Haleluya. Bayasangana emini. Kepha thina njengabantwana bakaNkulunkulu bangcwele asimele indlunkulu yakithi. Asimele ubukhosi bakithi. Sishumayele uJesu ngokwenza, ngokukhuluma, ngokuhamba, abantu baze bavume impela singabantwana bakaNkulunkulu. Impela sizindlalifa. Haleluya. Izindlalifa zezulu. Haleluya. Usho njalo la ubani othi uma singabantwana sizindlalifa kanye naye uJesu. Haleluya. Uma uverse 17 lapha ku Romans 8 awufune mfana wami sengiyagcina. Noma qala ku 16 no 17. Romans chapter 8. Yes, 16 and 17. Yena lo moya ufakaza kanye nomoya wethu ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. 17. Uma ke singabantwana sizindlalifa futhi. Haleluya. Ngithanda lokuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Uma ke singabantwana bakaNkulunkulu sizindlalifa futhi. Haleluya. Sizindlalifa.
elesingisi lithi jointly heirs, jointly. Sizindlalifa kanye noKristu. Ngaye mazwi ifa lethu lezi ishare iyalingana. Akuzukuthi uJesu athole ishare enkulu, jointly. I-joint venture. Hallelujah. Jointly heirs with Christ. Sizindlalifa abangcwele. Njengoba ungumntwana nje ziqhenye man. Ho! Ngindlalifa yezulu. Ngumntwana wophezulu konke. Hallelujah. Wedlula umntwana wesilo, wedlula amazinyane. Hallelujah. Bengazi nokuthi kanti ukuba izinyane kuyaphela. Hallelujah. Izazi imithetho zithi into ingane zesilo amazinyane. Zithe ukuba ngabantu khona abantwana khona amazinyane. Kepha njengoba nje sekukhona isilo manje uMesuzulu. Amazinyane laza azalo zolithini azophuma kube namazinyane. Amazinyane sekuzoba ngaka Mesuzulu. Hallelujah. Sebezoba ngabantwana labo. Sekuzoba ngabantwana basendlunkulu. Yebo bangabantwana kepha amazinyane manje sekuzoba ngaka Mesuzulu. Hallelujah. Hey manje thina siyoba ngamazinyane forever. Ya singamazinyane kuze kube phakade. Ya ngoba uNkulunkulu wethu akashintshi. Umi kuze kube phakade. Singabantwana, singamazinyane, sizindlalifa zombuso omiyo kuze kube phakade. Hallelujah. Hey lelifa limnandi bangcwele. Alikhethi lelifa leli. Hallelujah. Alino uthi unamba bani ekuzalweni, Yabona emhlabeni ke kuthiwe hayi wena ngoba unumber 2 awusiyindlalifa. Ngoba wena noma ngaba umfana noma unumber 3 awusiyindlalifa. Indlalifa elokuqala. Ngisho ngabe lokuqala ubheda kanjani kepha ngoba wokuqala emhlabeni kuthiwa indlalifa. Kepha le yaphezulu sonke sizindlalifa. Ngokulinganayo jointly. Sonke sizindlalifa njengabantwana bakaNkulunkulu. Akukhethi noma intombazane noma ngumfana uyindlalifa ngokulinganayo njengomntwana kaNkulunkulu. Zothi bazalwana sibambelele siyiqhenye ukuba sizelwe kumuso ngaka okuba sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu futhi siyibo. Hallelujah. Lithi akabonakala siyoba yikho. Abantu abakuvumi kepha siyazazi thina. Umoya engcwele uyafakaza. Fakazelana nomoya wethu kuba thina singabantwana bakaNkulunkulu. Asikubambe lokho bangcwele sihambe siqhubeke siye phambili. Simbheke omdala wensuku, simbonge njalo Nkosi siyabonga. Ngokuba izindlalifa abantwana bakaNkulunkulu ophilayo kuze kube phakade naphakade. Ngwane.